Hey, admin ungivumele nje mfowethu ngoba nathula ngithuka omnye umbhemu ningangatheki. Kodwa nje ngifuna ukutshela omnye umbhemu la ukuthi yabo njengoba siseyinkunzini ngeke ngayisho lento ukuthi njengoba siseyinkunzini bafowethu asihlonipane. Singathathani kancane. Ngoba uma sezivezelana nje okuncane kokuningi esinakho kungaba buhlungu kakhulu. Khona umbhemu la owangithuka ngephekula lami wakhuluma konke ukusutha kwakhe. Hayi ngifuna azi nje ukuthi hayi angiyona indoda nokho echomayo kodwa ke angiyona indoda ehluphekayo. Yabo nje leli loli enginalo la awathi nje ngilivule ukuze konke kuhambe kahle. Njengoba athi mhlambe nginephekula kuphela. Hayi cha. Yalibona ukuthi livule kanjani leli loli? Imina kuphela uneloli elinje umuntu omnyama eSouth Africa. Nkosi yami. Sibuye. Size la. Imina kuphela unale moto le. Umuntu omnyama eSouth Africa. Original SS 1970. Yimlo. Yeah. Uma seyinkunzini bafowethu sithi singathathani kancane. Ukuveza nje okuncanyana okukhona la lokho kusha kunenyanga kukhona from brand new. Nkosi yami. Abantu bangaseyise inkunzini ngoba ecanga ukuthi mhlambe sihluphekile. Yabo njengoba ngithi ngwasebhamshela nje. Yabona nje. Ayilayishi la ngakufice la shebhamshela eyami hamba mina Nkosi yami. Nakho kuyibhasi ka 1968 lapha. Bese sibuya nje futhi singayigqamisi kakhulu sithi nakho bamba. Sibuye futhi Nkosi yami sithi bamba. Ingathi mabe seyinkunzini bese nibona ukuthi amadijana sona amadijana thi. Ngoba bathula oadmin. Sithi ke vukani bafana abancane neyosebenza ngoba sisebenzile thina. Okuyidlanzana lokho engikuvezayo nje. Uma sengiveza okusha niyabe nengixoshela la egroupini. Asihlonipaneni bafowethu. Iphekula yelami. Ngilicela kumuntu. Yelami nje. So asihlonipaneni bafowethu. Sihlonipaneni nje. Kuyoba right.